sesingababeka nasesithombeni lapha ngoba bahlezi bekhona labazalwane abangoJudge Judy lapha kwi-comment section uthi hayi kule episode bazalwane cha asishare iscripture mhlambe siyaxoxa nje just an open discussion lokhu besifuna ama-Bible verse lapho besifuna iscripture yabona genge yana kunje yo hayi asingene Bishop Lama all right Salibingelela bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Awu sibonga kakhulu bantwana benkosi. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Hey madoda. Namhlanje we are joined by iBishop Lama. iBishop Lama leli sinalo lapha namhlanje. Mhlambe ngale kokumusha isikhathi angithathe lithuba ngimamukele ngimbingelele Bishop Nephi. Baba Dlamini siyaphila sibingelele nakubabukele emakhaya. Siyaphila Bishop, siyaphila. Bishop Lama isazana sekudala yagcina. Sikhona sibhizi. Singo aka Dr Pastor Msangano. Lapha ku TikTok. Ado sikhona Bishop sikhona. Bathi mhlambe Bishop Lama mhlambe ke siqela nje bathi nje ku right ikhamba kahle kuwena sibonge ukuthi usijoyine futhi Bishop Lama. Bishop siyaphila. Akukho kube ngathi nje sisakubonile unkosikazi right abantwana ba right nathi ngokwempilo uNkulunkulu uyasibusisa nje uyasiphumelelisa. Sibona siyaphambili nasemabhizinisini siyakhula imqashi sikhona nako catering singenile siyangena nje kukhona nokunye so hayi konke kuhamba kahle Bishop madoda sikakubona kubi inkosi siyibonga Bishop Lama siyibonga kakhulu ingakho mhlambe sike siyibuza ngingaba nekhona amanye abazalwane bengibuza ukuthi hayibo usehabo umfundisi sisamboni einkundleni especially ngale kwa Facebook kakhulukazi ku Facebook especially ngale kwa Facebook ngiyalibonga lelo point mfundisi cha last time mfundisi kune episode esayenza nje last time ama followers akho mancanti azokhumbula la kulandelelayo the last interview esabanayo ngake ngaveza ukuthi hayi ngikhona na kwa Facebook uFacebook kanti futhi nawe uyayifaka imali shuthi ke Bishop uyazi ke kuhlezi kuneqembe elopposayo khona bangayithandanga ke leyo nto engabajabulisanga shuthi uthi awu uFacebook wenza imali balivala ke page lami alisekho livalwa kanjena ke page phela Bishop makuzoba nabantu abaphilela nje ukulireport every day nje balireport ngabe sengithi ngiposte bobaba uzikhali beshumayela bobaba esibizikali ngithi ngiyachecka ukuthi ivideo violate ngixake ukuthi ubaba uzikhali uviolate ngibathe ngiposta bobaba uMS Mpungose ukuthi ivideo violate remove internezwe abobaba umboma ubaba usikhakhani baba umboma lapha eDurban ngibathe ngifaka ama video ukuthi uya violate nga realize ukuthi all right kambe nakwa social media phela zikhona izitha akukho lazi ngekho khona izitha so ilapho Bishop enga decide khona ukuthi mhlamba ke ngiyishintshe le content maybe labantu abangireportayo cause ngiyabona ukuthi bangabazalwane kodwa labazalwane bale yandoda yayithi uJesu athi le ngifuna nokulibiza igama layo ngabo ileyo vele ibona abantu ababehlezi bengilwisa lapha ake ngishintshe le content ngizenzele enye into nje ehlukile mhlawumbe bazongiyeka mangenza ngaleyo ndlela ngoba ayisahlangene nento ethinta uyabona ke so yashintsha lapho ke content yami kwasho ukuthi ngishintsha vele sekulate base bebaningi ama reporter basewenzile so yagcina ivalwa uFacebook wanginika nje notification eyayithi someone tried to hack your account so ke yama nje kanjalo yama nje kwenzeka lokho ngibhizi ke kwa TikTok ngoba vele angithi content bivele ke sengishintshile bayivala vele seyabo so ngibhizi ke kwa TikTok ke bazama ukuvala nakhona bahluleka ke kwangavaleka ke ngoba phela uTikTok uyakubuza ukuthi wena confirm
baye report ivideo bethi it's a brand and content. TikTok uyakubuza ukuthi is your video a brand and content bese uya confirm uthi yes or uthi no. Mawuthe no ke aba remove lawo ma video bayeka. But nje they are still fighting those people, they are fighting every day. Uyazi ke Bishop ngeke ngiye kakhulu uyazi there's a lot eyenzeka baningi nje abantu ababe online ukuthi efuneka kudilwe nama content abo singabalo Ricky be church reality check nabo abaye bakuthiwa afuneka ivalwe content yabo ngoba babe questiona kakhulu le ndodo okuthiwa uJesu athi behlezi be question kube uTruth Defender naye waye ku list ukuthi ayivalwe kube uJohnson Macala kwa Facebook naye waye ku list kube uwenceke iThabani estimate nawe wakuyi list yakubantu okufuneka nje athe kwama account abo ngoba abantu babebukeke ngathi baquestiona kakhulu le ndoda yayithi uJesu athi yabo kwasho ukuthi mina ke ngangihamba phambili ngicathi nganishaya amakhanda nonke ngoba kukhona isikhathi nje lapho kwakuthiwa hey asixolise sizohamba siyoboshwe enkantolo ngathi mina hey mina amaloya nginawo angixolisi ngiyimele lento engiyimele le ndoda yayingisukelile yakhuluma ngami yingakho nami ngireply kuyona uma ingafuni ikhulunywe ngayo ayeke nayo ukukhuluma ngathi ngakubeka nje kanje hey so babona ukuthi hey kunenkani ke lokho akuligobi ikhanda ngicanti ikhona ke laba sebethatha isinqumo sokuthi ayike abastike nje kwawami kama account bawina ke ngoba uYouTube wami oqala bawuvala uFacebook bawuvala uTikTok bazama wangavaleka iwona kokhona ke uTikTok ngisaphusha ke namanje ngikhona although ngingasayiphushi ke content ehlangene nabo ngoba ngabona tho inkinga ma kuyi content efaka izwi efaka ini abayifuni ma uzokhuluma ngezwi ngathi ungakhuluma lento abayishoyo ma ukhuluma lento abangayisho ukhuluma izwi kodwa ungasho lokho abakushoyo inkinga iqala khona lapho Bishop so yashintsha ke content yami kanjalo so ke ngiyazi abantu babaZulu the King lapho cha ngikhona sengaba uDr Pastor Msangano uDr Pastor Msangano ke umfundisi oyisanganelayo ke vele nje makuthiwa umsangano kanti ulindeleni wena ngoba it's all about umsangano siyasangana ke lapha kwa TikTok laba bangifollowayo bayathi akusemsanganweni seyashintsha icontent mhlamba ke size kanje Bishop lami yes ngoba usuze wayihinda kancane kukhona kwesinye isikhathi uthothi uma wenza into yes uyenze then realize late no man lento bengamele ngiyenze ngalendlela noma ngabe bengiyenza okay khona into ukuthi I used to say kuyenzeka wenza into right but uyenze wrong kuyenzeka futhi wenza into ebhedayo kodwa uyenze right bese kuba sengathi right bese kuba ngoba uyenze right yeah so kokunye futhi umuntu ayenza into right but ngenxa ukuthi uyenza wrong uyenze ngendlela wrong igcine wrong so going back to this issue ngiyazi ukuthi a lot has happened during that season you see kokunye kwakho ngiyazi ukuthi nami sikhona ezinye izinto uthothi mhlambe ubona uthi hayi man yona ibi right into ebengiyenza kodwa ibingesi indlela eright engiyenze ngayo i-approach i-approach ngake ngenza enye example yokuthi yabona mangisemsebenzini kuyenzeka wenze into eright but uyenza ngesikhathi esirong yeah so kugcine konke sekurong uma usemsebenzini usebenza iboss yakho lapha ikufica uthandaza ayinamsebenzi yeah wenza into eright kodwa you're on duty but uyenza ngesikhathi esirong endaweni yeah uzoxabana nawo ngoba yena udinga iproduction so wena wenza into eright but ngesikhathi esirong so I believe ukuthi a lot has happened senze izinto eziningi during isikhathi esithile zonke lezi zinto so ngifuna ukuthi si reflect back kuzona zonke lezi zinto ezenzeka ngalesi sikhathi do you think indlela ekwakwenzeka ngayo nendlela ekwakwenzeka ngayo yayi right kodwa Bishop yayingekho right esayidini lami yayingekho futhi esayidini lakhe ngingakubeka nje kanjalo ngoba yayingekho right yabona nje in reality uma Ncegu kuthiwa abazalwane laba kukhona bangazwananga ngakho abaphambene ngakho bayebekulungise abakulungisi lokho
ukuthi bazoya public bayolungisana khona kodwa abazalwane bayahlangana private somewhere bayilungisa bayixoxe lonto idlule baye lapha kuma public space kuma social media space sebeyilungisile sekuvela okright kungasaveli so vele yayisivele wrong yonke bishop ngivumelana nawe yayivele isithathe uyabona ngoba nakhona nje lokho ukuthi okay ke bishop bekune debate manje ngikuhlulile ngedebate I defeated you or ngigcine ngireplya kuwe uthi uyangiphoxa nami ngareplya salwa ngithi silwa ku media manje mase omunye ethatha isinqumo uthi hayi angisungule team yami ezohlala nje igadu ST Media igade yonke into ayenzayo sireport yonke sesireport yonke into ukuze ST Media ivalwe channel ayithi uyabothi nalokho enye indlela yokwenza into kodwa ngendlela enjani wrong ingakho ke abanye bethu njengami nje ngagcina ngivalelwa YouTube ngivalelwa Facebook ngoba phela abantu baka Jesu athi abasebeshaya ikhokasi ukuthi hayi uyabona since lo engafuni ugobesa ikhanda engezwa mshini asim-attack lapha kuma account yibo kabagcina benze njalo so yayisi wrong wrong ngiyathanda bishop lami mhlambe nokuyifaka le disclaimer kanje ngoba isisheshe yavele yangena kanti le episode le ifisa ukuthi ke siyibuke ngawe we are not here to talk about someone else yebo but ngiyathanda ukuthi ngenxa ukuthi isisuke ya hijack bishop lami kuningi okwenzakalile ingakho ngithi nakithi thina bantu thina bazalwane overall kunezinye izinto ungasakhulumeli nje ubrother wethu sengikhulumela nakwezinye izinto thothi mhlambe ziyenzeka yebo khona thothi mhlambe ugcina uapproach into awu approach ngendlela bekumele uapproach ngayo kugcina kuvele kubhede kwanawo ugcina ufane nayo lento ukuthi ayiapproach ugcina kuyinto nje yeah you see so after that kuye kwenzeka izinto eziningi ukuthi kwayena umnumzane agcine naye uJesu athi etholwe nento engahambelani nempilo yobuzalwane yebo of which abanye bethu kuleyo yaba yiweapon eyasebenziseka against him bishop njengami nje ngingakungena emlonyeni njengami nje nami phela ngase ngithola iweapon nami leyo yokuyisebenzisa angithi phela nami ngiyilo nami owayesethukeke kabi nje kanzima nje ngiyilona nje wena udevil worshipper wara so nami lapha hawu ngathi ngibonwa yini kanti ubuyenze nje umuntu ohlala noJesu every day ubenze kanje nami ngase ngithola into yokugiya so ke injengoba uyilanda nje angithi kwasekuliwa manje kwasekuyimpi kahle yakwa social media yayisi wrong yayisi very out yipi lesson ongathi kuleyo nto leyo hayi cha mina ilele sine ngayifuna mina mhlamba ake ngiyiveze le yami a lot has happened on top of that my bishop ngingathi mina kuyona yonke lento le iye yas expose yebo our integrity as abazalwane uma ngempela ngikhola ngisindisiwe I should not be akumele ngibe happy of someone's downfall yebo ukuthi yebo iqiniso you see uma ngempela ngikhola ngisindisiwe you know ngiyakhumbula ukuthi abanye they used to come against me mangisho indaba zoma doctrine thiwa ayikho into yokuhlukana kwama doctrine idoctrine it's only one kanti enye izinto leyo egcina icause the division ngoba ugcina ungabi nayo into yokucreate the room of omunye umuntu who is having a different perspective entweni ethile okanye who's having a different scriptural perspective kulento leyesuke ethile khuluma ngoba wena ugcina uba nento yokuthi umuntu oright okholite ephilayo ilesho yilo wenza lento mina engiyenzayo kanti kuyoqhamuka omunye umuntu kusasa mayingashe ngikushoyo mayingachazi ngendlela engichaza ngayo usathane lo futhi omunye umuntu kungesikho ukuthi nale nto uyikhandele mhlawumbe naye into ayinikezwe uNkulunkulu ukuthi ahambe ngaleyo ndlela yabona bafowethu yabona bishop uyangithinta le nto le ngoba okwangempela uyabona uJesu indlela azakala kangayo Nkosi yami
sikhulume ngalomama labathu Mary. If lento yenzeka kuMary ayithathe yena ayishumele bese athi uma uyintombazana uma sekushaya isikhathi sokuzala wena kumele uzale kanje. Yebo. So yabona ukuthi ugcina uthatha your experience uyenze ibe sengathi yizwi lenkosi. Kanti your experience instruction eyayinikwe wena eyayinikwe mina yayizoserve purpose ethize. Exactly. Ngaleso sikhathi futhi. Hayi siyo apply kubo bonke abantu. Exactly. Awonto ubona nje no abantu Solomon bani washaya Samson lo walwimpi ngomhlathi wembongolo. Yebo. Angikwazi ke ukuthi mina mangingu Samson bese ngithi mina bona mawufuna ilimpi mawufuna ukuyinqoba impi thola umhlathi wembongolo. Uthatha umhlathi wembongolo ulwe ngawo. Makungasi umhlathi wembongolo. Lo mpi leyo ngeke uyinqoba. So yabona ukuthi taking your experience and your encounter uyenze bese uyenze ibe standard sonke umuntu akumele ube indlela yokuphila. That's why we are wrong. So kule yanto eyenzakalile my bishop kuyona yonke le during that season. Ngiyazi ukuthi khona into ebengamele siyifunde kuyo. Yebo. We cannot run away from that. But expose i-integrity yethu as abazalwane. Ngiyazi ukuthi kokunye noma abanye uthothi mhlambe bayicinga idownfall kodwa bayithola kodwa if bayithola kwabanye bethu babeyojabula abanye. Njoba abanye bethu bajabula ngokutholakala downfall kukamnumzane wethu. Exactly. So the conversation it is not about him bengithi asidlule lapho ngoba iBishop lami ukulahleka kwa Facebook wakhe kuyamthinta kuphathelene ungena kanjalo lapho. Exactly. So manje Bishop lami asingene kule but before singene kule Bishop lami hey madodoti yabona Bishop lami yangilukuzana lento lena. Bishop lami ngitshela ukuthi mina hey madodoti kuzona zonke ikhathi Bishop lami ake siutshaleni umusa ake siutshaleni umusa Bishop. Ngiyakuzwa Bishop. There shall be a time in a season whereby uzobe usuphila ungasekho emandleni bekade ukuwona. Yebo. Kanti ngenxa ukuthi ukwazile ukutshala umusa ngesikhathi usenamandla kungathi wena during isikhathi la unamandla khona wena ube nento yokubulala ibridge lomusa. Yebo. Kanti siyokufica isikhathi la khona amandla ozowudinga umusa. Lo musa obungawutshala ebantwini abakwazi ukukunikeza wona ngenxa ukuthi wena ubungawutshala lo musa loyo. Iqiniso. So let us plant mercy bafowethu. Let us plant mercy wherever you are. Mawuzizwe semandleni understand nabantu abahlelwe ngamandla ngaleso sikhathi because there shall be your time whereby now uzoza ungenawo amandla. Ngesikhathi ungenawo amandla bayokuthwala labo ubukade uplant mercy kubona. So plant mercy wherever you are. Noma ubuyazizwa ukuthi usemandleni okuyisizini whereby ungashaya wonke umuntu. Oh, the time is coming whereby you will be powerless and you will need those now uyodinga lo musa abazodinga lo musa. Kanti uma ukwazi ukutshala manje lo musa loyo uwona uzokwazi ukuvuna uma ngawena ungasenawo umusa ngaleso sikhathi. Bishop wona manje ngibishop manje ngiyapostola. Hayi but Bishop let me just pray Bishop before singene kule ngxoxo yethu. Bekade sidlula nje kule before singele kule ngxoxo yethu ukuthi ngiqhamukapi kutheni ngasabonakala kwa Facebook. Yebo. Baba wethu engcwele siyakubonga Jesu ngokusithanda kangaka. Siyabonga baba nami. Oh uNkulunkulu ukusinakekela ngalolu hlobo. Siyabonga Nkosi ukusivikela. Singamthola phi ke umunye uNkulunkulu onjengawe sisaphila kulesi sikhathi. uNkulunkulu ongcwele isikhathi zonke akusifanele lokwa sibe khona la kodwa umusa wakho lokusimisile njalo okuyiwona Nkosi usilanda nasebubini bethu. Siyabonga baba. Siyathandaza ke Nkosi namhlanje ukuba lo musa wakho uNkulunkulu wethu engcwele nalesandla somusa wakho masithwale njalo nakule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We give you the glory. Siyabonga. Mercy your God. uNkulunkulu mayibonakale njalo. We honor you and we love you. For that reason, oh God,
We give you all the glory. In Jesus' mighty name, of God, we pray. Amen. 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 Bishop Lam, once again, thank you so much. Oh, what a long introduction. Siyabonga Bishop. Siyabonga kakhulu. Besayihlinza nje besayihlinza. asabonakala ku Facebook kwenzakala. Exactly. Yebo Bishop. But Bishop Lam, asingene kule. Sikubona ku TikTok usushintshe negama awusesiye uLuther King. Manje Pastor Dr. Msangano. And in the content yakho Bishop Lam isangene njengegama. Ishintshile, you are totally different from the person that we know. Yes. You used to preach the gospel in simplicity at all the time on your platforms. Yes. Ujwayele ukukhuza izinto ezithile using scriptures. But now Mfundisi kubona usukwazi ukuposta izinqa zabantu besifazane, you know, ukwazi ukukhuluma ngocansi, you know, ukwazi kungesikho nje izinqa kuphela ukukhulume nangazo, and go far as even saying ukuthi when uyazithanda izinqa. Yebo. Mfundisi wami awusize ilahleke makuthi ilahlekile. Ngiyabonga lo awusihlambulule singabazalwane ngoba ngemhlola umbuzo ngobuzayo umbuzo wonke umuntu angaba nawo lo mbuzo. Yebo. Swami especially kule group yabazalwane. Exactly. Kule group yabazalwane. Cha siyabonga mfundisi. Ake siqale ngokuthi konke kubuyela lapha kwi-intro. Yes sir. Le intro esiqale ngayo. Okay. Wonke umsuka walento ubuyela lapha kwi-intro. Kanjani na Bishop angikuveza ukuthi ukuvalwa kwa Facebook wami kwangilimaza. Ngalimala kakhulu, buka ukuthi ngalimala kanje ngoba ngizange ngiwuvule omunye. Angibange ngisawuvula ngavele nga give up nje ngawuye ku Facebook. Ngilinyazwa yini njalo lapha ku space sakwa social media umuntu osuke evule iplatform evulile lo createile wavula iaccount iplatform kusuke kungekabani ngeyakhe angithi uma kungeyakhe kunento ebizwa ngecontent mfundisi kuthiwa icontent kune content yezwi njengoba usho nje ukuthi bengivama ukwenza izwi ngivule lapha ngiquote amaverse athize ngikhuza izinto ezithize icontent naleyo ukuthi abantu igama elithi content angazi abanye balinterpreta kanjani baye bekuzwe mawuthi content bathathe ngathi angazi ukhuluma ngani kanti content kusuke into echaza nje ukuthi wenzani. Yes. Layo platform yakhe imayelana nani yini oyenzayo yini abantu abayinga-expecta mabeza beyilandela leyo platform bazothola i-content leyo. So uma ke-impact eyayenza lento yogejana gcine kunama-debate kwa-social media sesiyaphoselana uyonaye kwi-platform yakhe uyokhuluma ukuthi nami kwi-platform yakhe ngikhuluma ukuthi agcina omunye esezwela sekubuhlungu bese omunye agcine esukuma neqembu ukuthi hayi ayivalwe iplatform yale ndoda ayivelwe ireport ukuze yenziwe njani ivalwe. Lento yenzeka kanjalo ukuze ngishintshe icontent ngigcine ngiuDr Pastor Msangano sengizenzela ke lamahlaya ngwenzayo nalezi izinqa ke ngiyipostayo icontent ehlangene nalokho kwakusuke khona lapho ngasuke mfundisi ngarealize ukuthi okay into kahle engifake ekhulumeni ile content ebengiyenza ngoba ngangiqale kahle ngale content. Le content ingilethela ama debate yangagcina ngokungilethela ama debate yangilethela abanye abazalwane abanjani futhi abanenzondo ukuthi ngoba sonke sikhuluma ngeBhayibheli kodwa sisho izinto ezingafani. So mawuphikisa laba besho kunye bagcine labo baphikisayo sekukhona abanjani abanenzondo ugcina usungathi uyisitha kubo. Uyayibona indaba sasuka lapho ke isinqumo yayiqale kanjalo Bishop la ngathatha khona isinqumo ukuthi okay yazini angiyeke ke le content ake ngishintshe ngoba ngase ngikhathele ngibasa phansi ngiposte Pastor NJ how if it is remove you violate
ngibasa poste bo pastor bozikhali hayi ivideo ya violate ngibasa poste something engiyithathe kuma podcast clipanyana nje bekhulunywa ngento ethize hayi video ya violate kunabantu nje abangireporta and ngiyabazi labantu hayi thangibazi iqembu lalo baba othini uJesu athi ngathatha lapha isinqumo sokuthi okay angiphume ke ngiphele ke kule content enokwenza ngokuvula izwi neBhayibheli ngizenzele enye content like nje Bishop for example lapha ku social media baningi abantu abenza icontent efana neyami baningi kunosisi kunobhuti baningi nje there are a lot akumina ngedwa baningi and akho umuntu obahluphayo akho umuntu oreporter ini ama video abo ophilela ukwa reporter nje kuthi nangu lo sisi uyathweka lapha wenza icontent yokuthweka therefore asambe somreporter lo sisi ivalue account yakhe yilami nengathatha khona isinqumo hayi ke le content kangiyeke le content yezwi nescripture nani angivele ngiyeke mhlasimbe mangiyekile sengiphumile kubo laba abantu mhlambe bazongiyeka ukuloku bengilandelela bengireport yeza kanjalo Bishop that's how it all came about ukuthi ngicine ngishintsha so ngashintsha negama angithi nje njoba ngithi uDr Pastor Msangano yes vele ulindeleni ulindele upastor Sangena ngithi ulindele upastor okhohlwakele ulindele upastor othanda abantu besifazane ulindele uyabona nje ulindele that type of a pastor so it's part of the content ke sengiyenza iyona content nje sengidile ingakho ngashintsha ngaphuma kuyonke lento ukuze laba bantu bangiyeke ngoba ngabo bawuvalele Facebook wami okay angisale sengiqhubeka ke nale content ngingabe ngisayithinta into ehlangene nabo angithi mhlambe babeze kimi bona bethi bazele izwi ukuthi ngoba phela bazi ukuthi izwi ukuthwala amaduku izwi ukufaka idwaba izwi ukungayigqoki ibuko njengoba ngiyigqokile izwi ukungatrim ukungakhathi ilona izwi khona kholwa lokho ngathi angiyeke ke lento ngivele ngiyeke ukuze ngiphume ekukhulumeni ngiphume kuma debate ngizenzele icontent enye ebheke eceleni eSangene ngafika kanjalo kuleso sinqumo Bishop ngafika nje kanjalo ngalimala kwangilimaza lento eyenzeka but Bishop omoya okay uyinceke yenkosi umzalwane but ngingumfundisi kwa social media ngingumfundisi ngihlale ngibakhuza nabaye ukuthi ubrother Luther sewahamba uLuther King sewahamba moyicheka le account moyicheka le account ayikho into ethi brother Luther moyicheka le account yongena ayikho into ethi Luther King kukhona uDr Pastor Msangano yabona ngeke ngibatshele nabanye lapha bezayo hawu umfundisi cha ngumfundisi mina nisendaweni wrong bakwethu mani nizobheka umfundisi la khona umfundisi uPastor Msangano ngingumfundisi but mfundisi wami as umzalwane yes ubusungaze ushintshe content ungene kwi content ethile engahambelani nokukholwa yini because ekwenza uzwenze into kanjalo I believe ukuthi mhlawumbe kuningi ngoba ungakwenza kodwa oku in line with ivangeli mfundisi kakhulukazi njengoba ngiyichaza nje Bishop ngadinwa ngacasuka indlela le ngalimala ngayo ngacasuka ngoba mina ngafika esinqumeni sokuthi kahle ngiyoze ngibe nezitha nje ezingamakholwa abangabazalwane ngophela sekuyizitha lezo obathi usaposte entshumayelo ba report inshumayelo tiya violate ayida amakholwa la abazalwane ilento engathi okay ake ngihlukane ke nokwenza icontent efaka ini amakholwa ukuze mhlambe ngizoba kanjani ngizoba nepeace ngoba as long ngisenza icontent efaka amakholwa shuthi abakazi ukungiyeka laba bantu bazoloku bengireportile ngase ngikhathele phela Bishop ngibase phethe umfundisi othize how say remove video ya violator ba remove uyabona le last episode esayenza Bishop la kune clip owayikhatha wayiposta kwi platform yakho
I last episode esasiyenzile ngathatha the very same clip Bishop oyipostile ngayiposta kweyami platform ngangisenawo Facebook by reporter ya remove ya clip manje checka kwena ikhona ngase ngiyarealize izitha zami kahle shoot abazalwane amakholo shoot isono sami lento yokuthi ngenza icontent yokholo ake ngiyeke ke le content yokholo ngizenzela icontent yabahedeni ukuze laba bazalwane bezohlukana nami bengabesangilwisa ngoba laba bavala iplatform yami nje abazalwane balephi iqembu uJesu athi ngase ngikhathele ngase ngacabanga ngafika egcineni yazini angihlukane necontent yamakholo ukuze ngibe nepeace angiyipostela umsangano ngoba mangiposta umsangano akekho umuntu engimlindele ongumzalwane ozofika athi manje hey hayi wena unamanga hayi suka unamanga usetshenziswa usathane udukisa ibandla usetshenziswa usathane ake ngiphume ngiphele kule content yokholo ngizenzele icontent enye efana nelabanye nako Instagram uyayifica ko Facebook ikona kwa TikTok ikona le content abantu bakhona balwiswa umuntu akekho umuntu oreport ama account abo angiphume ke kulamakholo ukuze ezongiyeka hey ngase ngifike egcineni Bishop ngacabanga ngabo angiyeke total angiyeke uyabona manje uma uyongena ngo Facebook bawuvala mawuyongena TikTok bake bazama bahluleka yabona ke mawuyongena manje kwa TikTok uzobona ukuthi ama video akhona econtent yezwi nokholo ama video amadala nakhona ngaze ngiwadelete ngawayeka ngamabomu ngoba it was not my initial plan ukuthi icontent ngiyogcina ngiyishintsha kodwa lento eyenzeka laba bantu bakaJesu athi babehlalela ukureporta ama account ami baze bavala yeyagcina ngiforce ukuthi hayi ake ngiphume kwicontent yabazalwane ngizenzele enye icontent mhlawumbe ngizoke ngikhona ukuphefumula beza ukusibanga isicefe bazongiyeka ngoba phela manje angimlindele umuntu ozofika lapha athi awu izinqa ufunani yena eyinqene ngumzalwane angithi senza icontent yezinqa lapha ubekwa yini yena eyinqene shothi ukhohlwakele naye uyapi yena uzoyibukelana izinqa ngoba le content yabantu abathanda izinqa yibe ngiba expectile lapha ngoba abana nkinga nayo lo sebonakalisa ukuthi unenkinga ufunani lapha bakhona inabantu Bishop esibafosayo sibaforce ngenkani ukuthi hey landelani le account ifolloweni or ibukana ama video ale account ngoba umuntu ubuka ama video ngechoice yakhe uzayo commenta nje ichoice yakhe usuke ngaphoqiwe uma umuntu ebonze hey okay le account yenza le content enje ngiyithandi le content wonke umuntu unelungelo lokuthi enze njani eyiblock leyo account ingaveli kuye uma befollower ay unfollow kuze angabe sayibona manje ngangibalekela into enjalo ake ngibaxosheke labantu ngiposte lento abangayifuni ukuze bezophuma bephele kimi bephume bethi nya surprisingly basekhona basasele abaphilela nje ukureport bakureportela ngisho ukuthi uyahleka usebenzisa ama emoji angithi uyakhumbula ukuthi nama emoji isono kuleli qembu labazalwane nokusebenza emoji kuyisono basekho ba reporter ngisho emoji uhleka ukuze uTikTok esekunika lapha inote ethi your comment has been removed i-comment yakhe ya violate is not record uthi uyacheck yiphi leyo comment bengihleka wenza iappeal uTikTok aphinde enze njani ayibuyise uyabo basasele laba bantu bakaJesu athi kanti ngoba ngangishintsha icontent ngangishintshela bona ukuze bakhululeke babone ayisekho into ehlangene nabo lapha ebathinta edingithi babe kule account ayisekho ngangithi ke bazophuma bangiyeke in peace yibo ke Bishop sila sikhona nje namhlanje yibo ngalimali indlela benza ngayo. But Bishop Lami, at the end of the day, you are a man of God. Umzalwane kukhona konke lokho. But manje uyihlukanisa kanjani le ukuthi umzalwane and umzalwane kunezinto ukuthi ezi expectekile kuwena as a man of God ukuthi angikwazi ukuassociate nalokhu angikwazi ukwenza icomment ngalokhu nangalokhu thina silindile ukuthi mhlambe as a man of God mhlambe ungenza icomment mhlambe ngedoctrine ethile mhlambe ungenza icomment njoba zanenza nje ngendaba kaMnumzane it's part of ubuzalwane ukuthi le ngifake inkinga you see so manje
we are not expecting umzalwane ukuthi angaphosta izinto ezifana nezinqa zabesifazane abami kahle abathwekayo zonke lezi zinto lezo. So empilweni yakhe yobuzalwane akukuphazamisa akwenzi lutho lokho ke in your spiritual life. Hayi Bishop, yazi sekubele okay, ake ngidonse isibonelo. Nkosi yami ungakhubeki siswami. If you are listening lapho sisi uKomfelihle. Uyambona usisi uKomfi? Oh Madlamini. Umadlamini wethu simthanda sonke sisi wethu. Ungakhubeki lapho ngenza nje isibonelo. Uyabona usisi Madlamini angithi umhlengikazi by profession. Yes. Uyinesi angithi by profession. As much as simazi ukuthi uyakholwa usindisiwe, kodwa lapha ubuye akhulume ngezinto nje njengani nje njengepenis, angikubeke kanjalo. Ucansi uyakhuluma ngalezo zinto. Kune video nje lapha ayithi khona omama funeke babuye baba massage baba massage ini ipenis balipotopotose ubeka nje kanjalo. Kodwa siyamaza ngithi umzalwane usindisiwe, kodwa uyakhuluma naye ngalezi zinto. Sengathi ke mhlawumbe ke njengoba ekhuluma nje kanjalo, mhlawumbe sekufuneka uKomfelihle simkhande ngamatshe ukuthi hey wena Komfelihle awukwazi ukuthi wabesimame efuneka bapotopotoze ipipi. How do you say that njengomzalwane? Ukusho kanjani lo ngoba phela ukusho naye efundisa. Nami nje mangikhuluma ngezinqe lapha isikhathi esiningi ngisuke ngithi cha azidliwe izinqa zingayekwa, especially labazalwane abashadelwe emshadweni noma kuthiwa kona abazalwane, as long umuntu eshadele izinqa ingabi imfuyo lapha ekhaya. Ngoba waziletha nje ukuze umama afuneka ajabule, ngoba mayengasalithola selamba uyohamba olufuna ngaphandle, ubufebe buqhamuka lapho nemishado eminingi ichitheka kanjalo. So izinqa ngisuke ngiyifaka ngikhuluma kwesisikhathi ngidlule izintweni ezinjalo, bese ziyangena ke izinqa zingene phakathi ke, uyabona ke so ileyo nto angithi ke manje ileyo nto ngayishintsha i-content, ngavele ngaphuma nje kulezwi total, ngaphuma nje ngihlale ngibatshela futhi lapha bayazi abasangifolwayo ukuthi hayi maniza lapha ningalokothi nithi umfundisi lo nidila nomfundisi uDr Pastor Msangana, ngoba abefundisi bangempela ngeke ubathola beshumayela izwi bevule mina ngumfundisi lapha kwa social media ngumfundisi. Uyabona manje noma ngayibuyisa nje iFacebook ngize mhlambe ngiqale phansi ngiyovula enye, ngeke ngisayenza le content yezwi ngoba ngabona okay into yangiqhatha ile content kuze kusuka ama debate ngize ngiyidalela abantu abangizondayo kwakuyile content angiyekeke. Noma sengavula ama platform ngeke ngisayenza le content, sengiyoqhubeka nje la ekusanganeni. Umuntu ofuna uman of God usohlangana naye in reality njoba hlangana nje usiyombona kuman of God, ambone kephi nasesontweni. Kodwa lapha social media cha angiyena uman of God, ngupastor Msangana. Ngene kwi-account yakho la ngumfundisi ukulokuzana namanye ama videos ngene kwi-account yakho njengamanje. Kodwa before that mhlawumbe ke ngikuphendule kuleya ekakhonfi bengidlula nje nakhona ngenza isibonelo ukuthi ziyangena ezinye izinto ziyangena. Yes. Ngiyamazi ke vele ushela kithi bekade nginayo nje lapha bekade sisenze enye episode lapha uyayithi mayikhuluma kokwenye ngase ngihamba ngifaka uti and bamjaja naye bamjaja. Ngike ngabona nje esithishe enye comment ephendula ngayo leya video yakhe yokupotopotozwa kwepipi, kukhona sebemjaja abazalwane. Ngeke ngabona naye ekhubekile lapha ereply kwabanye ngoba hey bayahlupha. Mina ngadecide ukuphuma kwi-content yabazalwane yizi izinto ezifana nalezo nceko, into ekanjalo ngabona hey le content izongibangela istress. Ake labantu ngibakhulule ngiyeke i-content yabo ngizenzele yami eseceleni ukuze bangiyeke nabo. Mhlambe mangiyeke i-content yabo nabo bazongiyeka, ngizoke ngithola ukuphefumula bayeke nokungimonasela bambe vala ama-account ami, mhlambe boyeka yonke leyo nto ngoba sengenza i-content ehlukile ayisabathinti bona. Ishintshe kanjalo. Angibuyele kule nto yakhe yezinqa Bishop. Yezinqa
ngumuntu wesilisa naturally. Umuntu wesilisa ngokwendalo. Yeah. You see. Noma sengikholwa. Yeah. You cannot take away into yokuthi ngumuntu wesilisa. Indoda. You see ukuthi indoda. Uma kungadlula umuntu wesifazane la engaqokile. I think nabantu bazongivumela not unless lento yokukholwa iact. Mina ngikhuluma ngomuntu mina bazongivumela abantu ngempela abangabazalwane. Yeah. You see. So as umuntu wesilisa kudlule mhlawumbe umuntu wesifazane aqoke otherwise okanye mhlawumbe ke sizona kid mhlawumbe in that way. As much as ngikholwa ukukholwa kwasusa ama feelings akwa remove bishop akwasusa iyasebenza imizwa not unless lento yokukholwa iactor noma mhlawumbe unenkinga lapha na ke uphazamiseke. Exactly. So my point is here ke Bishop Lami wazo wangikhumbuza ubunye ubufakazi kudala sasemafakaza sithi nginsizwa ngitswi noma ngangena eshaweni nomuntu esifazane akuthi ndiki yakhulula lo ufakazi sobunjalo insizwa zayifakaza kanjalo kudala I think but sokhuluma ngayo ngelinye ilanga amaphutha lawo esinokuwenza wayisisangena ensindisweni. Yebo Bishop. Ngoba uma ususindisiwe ngathi insindiso icima imizwa. Ngathi iyayibulala Exactly. Noma ufakaze kanjalo. Mina nginsizwa ngitswi noma ungangivalela nomuntu wesifazane akwenza uma sikhuluma ngalento bengeke siyishumayele into ukuthi contact with discipline. Yebo. But if imizwa yafa ngoba idiscipline nje ngoba isuka iactive isebenza. That's why kumele uyidiscipline. That's correct. Ngabe ishunyayelo into yokuzithiba ukuba imizwa yafa usithibelani ngoba ifile vele. Yes, what's the use of ukuzithiba? Ngiyakuzwa so uyayizwa la ngibheke khona. So into yami ke ithi ke bafowethu nodadewethu lapha emakhaya into yensindisa yisusa imizwa. Kodwa what we preach is self discipline. We preach into yokuzithiba emntwini wona wonke umuntu. Angisakhuluma ukuthi umuntu omusha umuntu omdala ngoba noma usumdala kusho imizwa mawusumdala imizwa iyaphela. Kodwa ngizama ngoba kukaningi isenza lamaphutha kube sengamakhulu ngezinto ekanje zisubject kubantu abasha. Yebo kube ngathi laba abakhulile abanye bona abawenzi abangeni kulamaphutha. Yebo abanye babo they are inside. So asikwazi ukusubject izinto ezikanje siyisubject kubantu abasha. That a big mistake engikholwa ukuthi iyolunga nayo ukuhamba kwesikhathi. But point lami ke lila Bishop lami ukutheleni ukuthi angikwazi ukubona umuntu esifazane aqoke otherwise ungaphazamiseki lutho kumina. You see that is why siyihlambulula every day. As abazalwane. Uhlambulula ngenxa into oyibonile, uyihlambulule ngenxa into oyicabangile, uyihlambulule ngenxa into okhulume ngayo ngomdlinzo yakho njalo zonke lezi zinto lezo ke you know, hence we preach into yokuzihlambulula, repentance, ukuphenduka. So Bishop lami ngiyambona umuntu esifazane ngiphazamiseke emizweni yami ngenxa ukuthi ibeqoke kabi. Futhi uma umuntu wesilisa uma umuntu wesifazane eqoke kabi ayikho enye into amehlo osilisa agijima uyibuka ngaphandle ukuthi abuke i-private party izinqe yomuntu wesifazane okanye abuke izinqe njalo. So manje Bishop lami wena wes uvela uyiposte lento esithi sizama ukuyigwema nansi ipostiwe kodwa manje nansi wena uvela uyithathe futhi shooting amemazi uqala uyibuka uwedwa ube necommentary kuyona ngihlanganise bese exactly uyenze igcine siyivideo ephelele. Mhlawumbe Bishop lami uzongithola ukuthi ngizama ukuthini ngiyangizwa ukuthi ngizama ukuthini la ngibheke khona ukuthi laba ababukayo ke abakhubeke. Exactly. Okay Bishop ngiyakuzwa ubhekephi. Ingakho ke wena Bishop ngiqale ngokuthi uma ngishintsha leya content sengiyishintsha sengiyikhupha ukuthi ayingabe saba ke ngezwi manje sengiyayishintsha sengiyenza olunye uhlobo lwe content. Inhloso vele enkulu bekugxotsha. Okay. Labo Judge Judy Bishop kade begcwele lapha. Laba kade belokhu bengihlupha solokhu ngiposta kwasana. Selokhu ba reporter solokhu ngiposta ngabo abantu abayinkinga la.
ile group yabantu. So ke angishintshi angivele ngifake lento abangayifuni ukuze baphume impela ke kimi baphume baphele ke bangabe ngoba phela manje uzolokhu repostana nezinqe engizifunayo ufunane ezinqeni wena eaccountini yezinqe ubekwa yini ngoba phela wena awuzwani nezinqe uzozubona izinqe nje bese uyakhubeka uyobukani ngoba phela wena angithi wena umzalwane ongcwele oxabene nezinqe manje uzibona njani izinqe ufunani khona lapho ngoba phela lo muntu uyishintshile content akusesiyo le content kade yenza yezwi yobungcwele yani isishintshile total. So ke wena uzubona izinqa ayipostayo ufunani yini lo icinga lapha shuthi khona into mhlambe bishop naye lo muntu emdonsayo emattractor la kulezi zinqa ezilapha phakathi kwakhe nalezi zinqa contact likayo ingakho Estabone engafuni ukuphuma ezinqeni la kudunuswa khona yena selokhu uyatholakala. Angithi ifana nje nalento bishop umzalwane uvela uhamba uyongena lapha eclubini la kunosisa abadunisayo ufika ucomplain lapha eclubini ucomplain hey hayi kuyadunuswa lapha hey baze bahambase hey baveza izinqe ngaphandle uyapi wena emdunusweni ngoba wena ubelong lapho okuduniswa khona ubekwa yini wena uzobona izinqe basendaweni yabo nje kufuneke badunuse angithi indawo yabo vele yokudunisa wena kuyapi lapho njengomzalwane. Sengibuyele ekuthenini bishop nayo le content yezinqa njengoba ngisho the fact ukuthi nje ngize ngikhona ukuthi ngiyiposte ivele ingoba ivele nalapha kwa Facebook ikhona iningi bayenza Facebook uyayiphasisa awunankinga na nalapha kwa Instagram ikhona le content bayenza baningi uyayiphasisa nalapha kwa TikTok ikhona ngoba nabo labo sise ngisuke ngibapostile lapha kwa TikTok bezinqa akusibo sisi engisuke ngibashuthile bishop ukuthi njengoba sihlezi lapha e-studio yabona senza i-content mhlambe ngiyamthola bese ngithi ozake modela lapha mhlambe ngama-bikini modela bese ngimshutha special cha ngisuke ngivele ngithatha i-content khona lapha kwa TikTok usuke vele lo muntu enza khona lapha mina bese ngiyithatha ngiyiposte ngi-add lokho engikushoyo mhlamba ama-commentary mhlambe ngisho khona nje kade ngiyenze einsukwini engigcine kuyenza omunye usisi ufaka i-night uyabona inathi ebum shot lekhe ikhindi lezi ekhiphisi iyo le ngiyibona kuqala mangithi ngiyangena le account yakhe ngigcine ngayo leyo ile ebengiyenza uyabona le content mayibuka istitchiwe uyazi i-content mayistitchiwe kusuka usho ukuthini ayiyona yama ayikho original ngithola i-content kwa TikTok so ngastitch i-video should let content iveli lapha kwa TikTok akanankinga nayo iphasisile that's why ikhona ngayistitch mangistitcha ngibe mina sengixoxe sami story ukuthi hey kwakunosisi wayevela hambe nje kanje ngale bum shot le niyibonayo wayigqoka nje kanje wayevela ngene nje eroomini athi uyothatha something efridge ngikhona ngingathandani naye adlule nje sengiyabuza ke lapha ukuthi manicabanga inhloso yalosisi kwakuyini wayefuna ngimshele yini ehamba phambi kwami eveza izinqe ngaphandle njengalosisi kuba izinto ezikanjalo ke isikhathi esiningi angithi uyabona kuba izinto ezikanjalo vele lento ngoba ngiyenza ngamabomu ngiyazi umzalwane ongcwele oJudge Judy ongazwani nokutrima ongazwani nezibuko yonke into kuye isono vele ngeke amelane nalezi zinto obvious same time mayibona lezi zinto uzokwenza njani uzongiblock ilokho vele ngikufunayo ukuze nami Nkosi yami ibuye freedom ngikhululeke sengikhathele wonke ama-account amahlale reportwa abazalwane oJudge Judy indlela yokubaxosha ukuthi phumani lapha leya content yezo ayisekho into ekhona la izinqe ukudunusa awukwazi ukutholakala eclubini la kuduniswa khona bese wena uyacomplain kuduniselwana kanti wena uzelene eclubini ulindeleni wavele uyofica izinqe uyabo neprofile yami ungena bishop yasho lapha iziyashintsha kushintshe ngisho islogan kufike kwachaza welcome to Dr Pastor Msangano mawungena ku TikTok kuyachazwa lapho kunamagama akumukelayo welcome to Dr Pastor Msangano okay umfundisi bla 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 wezinqe and then bese iyachaza lapha egcineni kune phone number bese ithi dunusani bafazi iyakutshana nje le yantu ungena
Uthi okay into ozoyilindela la umsangano izinqe ama-jokes kuningi ke sikhuluma ngakho ngibuye ngi-advise abantu njengoba ngikuyibhizinisi nje kunamabhizinisi engiwenzayo uma ufuna ukusave imali ungenza kanje if you want to better your life bese kubuye kube izinqa-ke siyiphose-ke there and there ziningi-ke izinqa uzoyithola vele it's about that so-ke angi-understand mina umzalwane ongena eklabhini la azikhona kuyadunuswa bese complaina ngezinqa yena ufunana endaweni yezinqa phela indawo yabo kumele badunuse kufana ke nomzalwane othi ufuna ukuhlala kule account ngenkani angaphumi angangiblock angangi-unfollow ahlale kodwa bese lokho ecomplaina ukuthi upost izinqe yena uhlaleleni ngoba kukubo kwazi izinqe lapha vele yona into edliwayo kulalwa ngayo kuvukwa ngayo izinqe ikhona kudla kwakhona into enjalo Bishop. Manje Bishop lami uthini ngalabo uthola ukuthi bebe nento yokubukela kuwena ngezinto zokukholwa? Hawu ngiyawubonga lo mbuzo ngiyawubonga. That's a very important question. Yes, khona nje usisi khona usisi nje Bishop wang approacher futhi bengisanda kubuya ku TikTok ngoba bake bazama ukungivala bona laba abazalwane baka Jeswathi nganyamalala isikhashana TikTok ungisaspendile ngabuya ke mangibuya ila ngibuye khona ngingasayenzi ke enhlobo icontent ehlangene nezwi nani sengiyistikele nje kule msangano yami engiyenzayo weza kumusisi wenza futhi okuhle ngoba akenzanga njengabaningi wangithatha nje inamba yami ngoba ikhona sakhuluma ngale ku inbox sakhuluma nasefonini yasho ukuthi hayi bengilandelela ama video esinifa ama sermons lawa intshumayelo imfundiso nama debate ke kade sinokwenza but surrounding nje iChristianity lawo ma debate abeba khona ukuthi ingulube ingadliwa ingulube ayingadliwa ukuthi kuyisono ukuthi akhoniso uthi ubengilandelela lokho so iyona into ayithandile but uyabona manje ukuthi hayi since ngibuyile icontent yami ishintshile ngabe ngiright yini ngabe yonke into ihamba kahle hayi ngamchazela naye Bishop njengoba nje nala ngichaza ukuthi cha bangikhuba abazalwane hayi bonke abazalwane kodwa leli qembu lika Jeswathi basuke manje bayovala iaccount yami bahlalela nje kwi-report yaze yavala so ngase ngibona into ehlangene nabo ehlangene nezwi angabe ngisayenza hlezi mangiyeka leyo nto ehlangene nezwi ngizipostela imsangano hlezi bazongiyeka bazophuma kimi nami ngibe happy ngazi account yami free ayilokho ireportwa baphumile labantu abanezingxaki abanenkinga abagcine bethatha izinto zigcine seyinenzondo seyine-hatred sezipersonal ukuthi akuvalwe i-account uba nje u-ST mhlawumbe ubukeka ngathi u-ST umelene nalento nje ethi uJeswathi hayi u-ST asim-unfollowe i-account ka-ST le channel ayivele ivalwe awucabangi mayisivalwa le channel yakho kulimala abantu abangakade beyithanda bangaka abalimanayo nabaluzayo ngenxa nje ukuthi kune group yabantu ethi ngoba wena awuvumelani noJeswathi sekumele ivalwe so ngabo angiyeke le content yiyo shuthi le ngifake inkingeni angivele ngiphume ngamchazela naye khona weza kimi ngamcha icontent yami ishintshile sishintshile isizathu kube yileso so ngeke usangibona ngenza icontent yezwe or ngivula izwi ngithi cha ngikiyekile ngenxa lezo izathu so kukuweke if ufuna ukuhlala you can remain there if kodwa ubona ukuthi hayi ngeke umelane kungaphezulu kwakho hayi unga-unfollowa nje kahle ngokuthula yena ayikho inkinga angithi uyabona ke eish amayamazi Bishop lami ngakubeka kucaca ukuthi ulimele ngalimala futhi nje njoba ngikuvezile lesiyasenzo sabo yisesangilimaza ngoba yonke lento akumele kuze kufike la kuthiwa khona sesiyovala ichannel kaST ivalelwa njalo it based ukuthi nje bekudebatewa kuneimpikiswane ngani ngezwi ngescripture leyo nto isiholela abanye baze bayovala ini ichannel mase kufika lapha sakuvala ichannel sekunenkinga phela shuthi isinkulu inkinga lapha isekho ncane shula ngamemazi ngasho nje lento ke isinqumo sasuka khona lapha hayi ngiyayeka ke le content angisaphinde ngiyenze sengiyaphuma kuyo ngoba manje ngibuka ukuthi hayi ngapha kuleli side abantu bayikhulekele ngapha freeway bazenzela ama content abo
ngaphandle kweyinkinga abekho balwisayo ngapha hayi kuyashisa. But Bishop lami ekulimaleni kwakho awuboni mhlawumbe ukuthi makube into efanayo for umuntu othola mhlawumbe ulimele esontweni ethile okanye ulinyazwe ngabazalwane ngosi sikubeke nje kanjalo noma ngophela ngibafaki bonke kodwa nje egcine nabazalwane. Exactly. Afika linyazwe ngabazalwane sithi siyambona wena ungcono ukhuluma ngendaba ye-content. I-content khona omunye umuntu othola ulimele lento eyi-content yakho kuyivele beyimpilo useyiphilise kuyi-lifestyle useyiphila. Exactly. So ngizama ukuthola indlela yami ethi mayibe sound ekubuzeni kwami lento engifuna ukuyibuza. Kodwa Bishop lami ngokwenkolo okanye ngokukhola kwakho do you think wena ayizange lento ingenelele sikuye kwe-content sikhulume ngokwe ukholwa kwakho? Yes, angibeka njalo ngikhuluma izwi lesiscreamani kodwa nje ngokukholo lwakho. Yes. Yeah Bishop. No Bishop hayi ngiyakuzwa. Mhlawumbe ukuphendula engingakusho Bishop. Akukho okushintshile kulokhu engikholelwa kukho. Okay. Akukho okushintshile kanjani na? uJesu Kristu useyinkosi. Akashintshi lokho namanje useyinkosi. I still futhi believe ukuthi there is heaven, there is hell. I still believe kulezo zinto. Akekho futhi ongangiphuca ayisuse leyo nkolelo yami. Ngiyakholelwa ukuthi there is heaven, there is hell. I still futhi believe ukuthi ke one day kuzoba khona usuku olukhulu okuthiwa it's a judgment day. Wonke umuntu uyoyimela phambi kwaNkulunkulu achaze ukuthi uphile kanjani, wenzeni emhlabeni. So ngokukholwa akashintshi lokho kusamile, kusenjalo nje Bishop, kusenjalo akashintshi. So ke angazi noma ngibeka kahle kodwa akashintshi, ngisakholelwa kuloko kusamile nje kusenje ngoba akushintshe lutho Bishop lapha, akushintshe lutho. Oshintshile nje imina ongasenzi leya content kwa social media yezwi nokushumayela, osezenzela icontent yemsangano izinqe nakho konke okunye opheke eceleni kwa social media ke kushintshile kodwa in my beliefs in real life akashintshi. Ngisenonkosikazi oyedwa namanje useyedwa ngisahlala naye, uyabona sisakhonza futhi akashintshi. Yonke leyo nto ayikashintshi but nje lapha kwa social media icontent lebe ngiyenza ngishintshile ngoba ngabona ingilethela ukukhuluma, ingilethela izitha, ingilethele nabantu abanomona bagcine bevala ama-account ami bephilela kwa report. Ngabona ukuze baphume kimi labantu nami ngiphume kubo ake ngenza icontent engahambisani nabo, engahambelani, ehlukile. Mhlawumbe mabengayithandi bazongiyeka bese kuthi laba abayithandayo ngiqhubeke nabo ngoba icontent necontent inceke nabantu bayo. Khona abahlezi bezoyithanda noma ngabe wenza iphi content inabo abantu abayithandayo engabaniki inkingi. So ngathi angiqhubeke kushintshe lapho nje, ileyo nto eshintshile. Ingakho ngiyabatshela lapha kwa social media cha nenza iphutha, ngumfundisi mina, ngiyena umfundisi. I-content ngiyenza i-content, that's the content. So manize nina la nizobheka umfundisi la kwa TikTok nisenkingeni nizofica umfundisi la kuphela. Manifuna befundisi abane ko baba uNtanda, niye ko baba uZwane, niye ko baba uYikani, niye ko baba Ningi oPungose, niye abefundisi labo, niye ko baba Mahlabo umpostoli. Inqwaba befundisi kwa social media. Ngiye ngibatshela ngibafihleli. Thi manifuna befundisi nje abagcwele kwa social media, obaba uNxumalo baningi abefundisi, inqwaba oprofeti, inqwaba bangabathola inqwaba. Ningezi la kwi-account yami nithi nize kumfundisi, mina ngumfundisi ngehlukile. But Bishop Lami
sisuya ngasigcineni. Yebo. Ngifuna ukufaka indaba kamama. Okay. Yeah. Wenza kahle. Angifaki. Wenza kahle. Sinento yokuthi o social media. Yebo. O social media bethu. Hey matata. Yabo lento Bishop lami le oyenzayo. Iyafana exactly nomuntu ongakholwa. Vela ngikholwa kuleya content. Ukholwa kungeni lapha. Iqiniso le content nje akungeni ukholwa. Kukhona into efike ibe vice versa. Ofithi yenzeka. Kukhona umuntu who is powerful. Yebo. Kwi content ye Christian. Kodwa yena ngakholwa. Yebo. Same nama gospel artist. Because umuntu uyacula igospel kodwa. And hey abantu bayabusiseka umculo wakhe. Exactly. Kodwa nje akabelieveli nakuleyo nto. Futhi akanendaba. Yena wenza imali, is just making money. Kube khona omunye umuntu eyimpilo lento. Yeah. Akayiculi nje. Exactly. Uyayiphila. It's part of it. Kube khona umuntu owenza content yamaKristu. Yebo. Ongesikho ukuthi owenza ngoba kuyi content. Ulento uyayidemonstrate impilo. Ekuye umzalwane. But manje njengoba ngisho ukuthi I content yakho before kungesikho ukuthi bikade I content. Kuwe besithatha ngokuthi I demonstration of impilo oyiphilayo vele. So immediately masishintsha thina amanye abantu si-interpreta ngokuthi ushintsha impilo. Yes, ngoba i-social media i-demonstrate lento oyiyona. Definitely uyile vele. Exactly. Njengoba ngisho nje kube khona abanye abantu uthola akakholwa kodwa yayenza i-content yamaKristu. Akakholwa kodwa yayenza i-content yamaKristu njalo njalo. So kushintsha yonke into ke manje. No Bishop ngiyawubonga lo mbuzo, ngiyawubonga. Ingakho ngisho ngithi hayi abantu kufuneke ba-understand eqala igama elithi content ukuthi sivele makuthiwa i-content sikhuluma ngani, uyabona. Vele i-content kuyenzeka omunye uyayiphila le content njengoba kade uchaza. Omunye akayiphili le content, just content just ends there kwa social media. It's not in real life. Njengokuthini nje lapha kwa social media ngumfundisi weyifebe. Islogan sami sithi dunisani bafasi, ngithi makudunuswe, iyona into engiyenzayo lapha. Kodwa lapha endlini in real life ayikho yonke leyo nto lapha endlini. Sengisho in real life nginonkosikazi wedwa engamchitheli, akho ntombi engimbhanqa naye. Ingakho kwayena Bishop, kwayena engangixwayi engenankinga mangisangana. Lama video sometimes ngiwenza ngihlezi naye. Ngiyakhuluma mhlawumbe ubusy lapha ekitchen nga something. Ukhona njoba ngiposta ngikhuluma ngisho lento engishoyo. Kulula kuye ngoba uphila nami, uhlala nami. Uyabo. So uyazi uyena uunderstand kangcono cha lento ayenzeki in real life. Vele lona uhlanya lwakhe uyazi naye. Uhlanya lwami vele yayisanganela. Kade waqala ukuhlanya. Uyabo ukuthi uyathanda ukuhlanyela lapha kulezi zinto zo social media ayisanganele khona. Kodwa akho bantu abayebefike lapho kuthiwa hey beze kwaNkosi bashaya iqulu, beze lapha ku Luther King labantu bashaya iqulu nampa bazodunusa. Ayikho into enjalo in real life ayenzeki. Into nje lapha iphela khona lapha. Uyayibona indaba. So kulula ke uyabona ukuthi ke if my wife supports me, she supports me, I've got her support, then what is there to shake me ngoba phela okuyena umuntu ongabe unenkinga, okuyena umuntu ongabe hey ngiyakhubeka, okuyena umuntu ngabe hey ngiyalwa, uyena lo muntu, that person is the one okungabe kufuneka ngempela. So yena mayengena inkinga understand hayi ngiyamazi umuntu wami unje in real life. Wonke lo umsangano walapha kwa social media usuke eyidlalela kuyadlala. So yini ofuna ngiwarishe ngayo Bishop? Ngaphela uyabona lo muntu okuyena oclose akanankinga wa-understand ukuthi kuqhubekani. Yabona akanankinga. Ngeke futhi acomplain hayi le ndoda iyangijithela
akaze nangelodwi la ngeke hey ngake ngambambe echithile ayikho leyo nto or kunamakhola angenayo la hey ngike ngibona ama message efoni ayikho yonke leyo nto uyazi ayikayenzeki so she's at peace so why worry myself ke ngoba phela mina ngiyazi into yalapha umuntu mayefuna umfundisi bishop nakhona hayi umuntu mhlambe ozongilinga khona umuntu ukuthi ngempela uthunywe uNkulunkulu kuwe ngandlela thizeni mhlawumbe uNkulunkulu omdirectile ayihamba ku-ST u-ST uzokunceda mayefuna umfundisi umuntu useyomthola ke in real life useyoza kimi ke manje in person hayi kwa social media cha ngumfundisi ayonceko ungayidlala lezi zinto akuyena inceko ungabona upost ivideo yenceko lapho uZoom yes hey bishop uyapi lapho bishop uyapi lapho manje bishop ngeke bishop yasumsindo bazosuwa yasumsindo la video akazi ususa kodwa sengisho ukuliphatha le igama lenceko ngoba no it's not prominent no it's not about him it's not about him yeke indaba yenceko so point la yayi-actor kodwa ngiyabona ubhekephi yavele i-actor exactly so ngifuna ukubuza la into ngingayidlala leya role ngayidlala leya scene kahle kakhulu bishop ingavinjwa yini anginako yasho inceko leya kodwa yabonakala ngoba phela yayi-actor lapho kwase kufuneke le nceko ke manje siyikhande ngamatshe ukuthi hey kanti yayenza isono in real life ini yafeba ngoba kwaku-actor lokho now umbuzo wami nobhekwa futhi no I'm not against what he did jalo you know wonke umuntu unendlela yakhe yokwenza izinto so ipoint lami libheke la siye sibe nama choices yebo you see khona umunye umuntu nje othothile into yokuactor yena nje akayithandi ngisho akayiphiwe you see but manje inceke uyavela lapha naye ilala umuntu wesifazane leyo clipanyana leyo clip of features yabonakala einkundleni zokuxhumana here's my point ungayidlala na iscene yokuthandana nomunye umuntu wesilisa because into eseceleni leyo ke cha ngingayinqaba why not there akulamphe khona angithi phela bishop njengoba uthi sinama choices wonke umuntu unama choices sekungena khona nalapho sekungena ichoice ukuthi nami nginama choices ukuthi this part ukhona umfundisi this part ngeke ngiyenze ngingayidlala yabo le role yenceko nje ledwe ibuza ngingangijima kodwa hayi le role yokuthi ngibonakale ubulilo obufana nami leyo role ayingeke why not because angithi uyakwazi ukwenza content upost ukuthi le engiyenzayo yezinqe vele mina nezinqe siyinto eyodwa yabo vele ngeke sahlukaniswe yabo vele into engiyithandayo even angithi in real life vele nangumkami nje ngishadelwa ngangashadelelwani ngingayithanda izinqe ngakho ngoba ngangiyithanda kodwa manje lobulilo ofana nobami cha leyo even in real life yabo angihambisani nayo so ngeke ngivume futhi ukubonala ngiyoyidlala leyo role ama choice kubuyela kule nto yama choice we still choose ukuthi lokho hayi lokho yathanda ke sivale kanje mfundisi wami yebo bishop ke sivale kanje lenkulumo yethu kubuyela nje emuva kancane mentionile indaba zokulimala kwakho and stuff like that okwazi kwangeza ngatshintsha nje yonke lento ye content so ngithanda ke singene I mean ke sivale ngalolu hlobo namba abazalwane shoba khona nabanye basibuka lapha nibuzobabona kuma comment hey bazoe futhi nje ngivelelwe bazokhwela badilike yini lo ungafisa ukuyisho kunaba abazalwane basibuka lamakhaya yipi le message ongafisa ukuyidlulisa kubona namhlanje ngingathi nje salvation is personal okay ngicabanga yona into ebaluleke kakhulu ukudlula yonke into salvation is personal sindiso
mawusindiswa usindiswa wena. Usindisela ukuthi wena usinde futhi ekubhujisweni kwaphakade bani wena. Hayi ozalwa nabo, hayi ipheso ingawe. Ingakho ngisho kungasuka umama, ngisho kungasuka ubaba okuzalayo, mayefuna ukonisa nje ethi hambani nokwenza into owazi kahle wena uNkulunkulu akayifuni kuphambene, kungamele uyenze ngoba nakho kusho uma, ngoba kusho ubaba, ngoba salvation is personal. Ekugcineni ngeke uthi uNkulunkulu hayi kwasho ubaba ukuthi angenzi, ngase ngimhlonipha ngoba nakho umama uyangizala, bese uNkulunkulu exolela awuhlonipha umzali. Hayi-ke, hayi kulungile, ngena ekuphileni okuphakade, nakho ukuphila ngokwakho. Ngeke asho njalo. You have your own choices. Salvation is personal. Ngingasho kanjalo. So umuntu ohleli lapha ekhaya nje olalele lapha ensindisweni, izinqumo oyithathayo zithathe ngoba kungezakho, zisuka kuwe, uyithathela wena ngoba nakusasa ma uNkulunkulu ekubuza umi phambi kwakhe uyokubuza ngezinto ozenzile wena. Ngeke uphike ngomunye umuntu hayi nami ngenza ngoba ngibona ubanenza noma kwakusho ubani. uNkulunkulu uyobuza into mina ngitheni, mina ngathini. Uyayibona indaba? Kungabi inkomba nkombane kaAdam noEva. Hawudlile na hayi umkami uyodlile nami ngase ngadle, cha. Salvation is personal. Nama differences no enigma. Yebo. Agcine eba very intense. Yebo. Mhlambe ikhona into ongafisa ukuyisho. Let's say nawe ehlangana nale video you know but it's fine, it's ingangeni la. Mfundisi wami used to preach ngisasemncane. Yes. Yeah, I used to preach ngisasemncane. Uswayeka yini Bishop? Angiyekanga. All right. But ipoint lami lila ekuthenini ukuthi yeah, izinto angijwayele ukuyishumayela ngalesa sikhathi angisasishumayeli manje. Ukhulile phela Bishop. Yeah, uyayibona into. You see. No experience no sihambi wakubona. Exactly. You see. So nokuthi ukuthi ngangibheda yini ngaleyo ndlela, mhlawumbe ngamshumayela uJesu noma ngamshumayela, but kunezinye izinto osothi ngangiyishumayela ngesikhathi engeke ngisayishumayela manje. Yep. Kunezinye inqumo, kunezinye indlela zokwenza izinto othothi wawuzenza ngaleso sikhathi kodwa ungeke usasiphinda. Bishop. Manje. Why? Because of ukukhula. Kanjalo ne-revelation. I-revelation iyakhula. The revelation kaNkulunkulu kumuntu ayihlali ndawonye. I-revelation ayikho steady. I-revelation iyakhula. You see, ngiyakhumbula nje ngiye ngenze ipost ku Facebook ngikhuluma indaba kaBaba NJ the late. Ngithi mina noma uNJ ngabe usaphila. Kodwa the truth of the matter ngaba ka move the way I move ngakhona. I believe ukuthi manje ngabe usuyisenior, uyahlala njena uprovide ama ideas ngendlela mhlawumbe angaprovide ngayo, not ukuthi athasashumayela at all, but angasa move the way he used to move ngakhona. Why? Because isikhathi nesikhathi uNkulunkulu uvusa umuntu for isizini ethile. So uNkulunkulu wayikhumbulile ination yase South Africa ubaba uNJ for that particular time. So manje we live from generations to generations. Into eyayishinyala ngesikhathi zobaba uBhengu. Ngishathi abavuka emathuneni manje bashumayela kule generation. Nginento ukuthi bangaba irrelevant. Not ngoba mhlawumbe umlayezo wabubhedt, kodwa uNkulunkulu usuka umuntu emvuse kuleso sizukulwane ngaleso sikhathi. So i-message yesikhathi. So ipoint lami ke Bishop lami lithi kunezinto engangishumayela engasayishumayela okanye engeke ngisayishumayela noma ezinye zazi hayi ukuthi mhlawumbe ngeke usayishumayela. Ungayishumayela kodwa ngeke uyishumayele the way owayishumayela ngakhona. Because why? I-revelation yakhulu. Suma yishumayela kwenye dimension manje. Going back ile la. Nangu ubaba uEnigma lapho yasibuka. uJesu athi
uJesu athi yahlupha lencane. Hayi Bishop ngenza ngamabomu ngoba uyabona nangale kule platform yami ke le abangayivalanga abangilwisayo nayo bafuna ukuyivala noma ngingasakhuluma into ehlangene nabo. Nakhona ayikho nje ngeke ufice into mhlambe ngimention igama lakhe or angiyifuni into ingakho ngakhetha ngayishintsha ngayiyeka necontent ukuthi angiyi-avoid nje at all cost. Yeah. Into ezongenza ngiyithole yabo ngoba ngabona sho lo muntu akekho right. Yes. Ma yena bekubiza igama lakho wena wawusumphendula naphendulana kwagcine kwacaca ukuthi umdefeatile yena usebese reactor ngendlela abona ukuthi ke i-account yakhe ayivalwe. Yabona ukuthi ngoba Bishop think about it. Nami benginayo leyo capability ukuthi nami bengayenza the same thing, nami ngimobilize yami group nithi hambani nimreporte naye. Nami bengakwenza lokho, benginayo yonke power, but ngoba ngikho njalo into if ibe debate it must end there, bekuyi debate akuphele kanjalo. If besiphikisana akuphele kanjalo, akungapheli ngoba usekhona omunye manje usekumele avalelwe i-channel yakhe noma i-account. Sekuyini manje leyo? Ilento yangicasula ke ngashintsha ne-content yayisuke nje khona lapho. So ke angazi Bishop ubuyaphi nalo kaJesu athi. Ngibuya la ekuthenini ukuthi lese indangu manje. Uhlangana nale episode. Singabantu sikhula every day. Yeah, singabantu sikhula every day. The moment ubona isidingo sokungasakhulu uqala ukuba ingozi kuwena. Yebo. Yeah, uqala ukuba ingozi kuwena. Uma umuntu ukhula every day, you learn from others. So let's say nangu Bishop Lama uya okay sithi nje nangu la endlini. What is it that you'd like to say if ikhona into ongayisho kuyena? Bishop ngingathi mhlambe kungamele ngizwe kuye mangathi wakhona isituation enjalo. Yes. Mhlambe sengingakhetha ukuthula. Ngimamelene ukuthi yena mayiqala evula umlomo nje. But wena ayikho into engaqala kuwena. Yeah, ayikho engaqala kimi. Mhlambe ngathula ngizwe yena mayevula umlomo nje angathini ngoba I understand it was strictly I debate. Nakhona futhi okwakungekho right vele. Ugcine uyithola in sort of a debate regarding the word of God. Okwakungekho. But it was strictly a debate. Naye ngale kwi-channel yakhe ayokhuluma sho something abiza amagama ethu nathi futhi nalabe sasinabo nathi siye kwawethu ama-channel sibiza igama lakhe. Uyabo yagcina leyo nto i-escalator yagcina ifika la sekunomona khona. Sekuwumona phela ukuthi manje ngoba ngikuhlulile ngedebate manje sekumele ngivalelwe i-channel usuyovusa abantu sekuwumona ke lo ayinto uyayibona leyo nto. So ilento nje ngimile kulo ilento yenza ukuthi ngidecide uyabona ke ngiyayiyeka ke this type of i-content nje kwa social media sengiyaphuma kuwe. Yabona ake ngenze into eyibhedelayo. Baningi abantu abenza i-content yomsangano la ngaphandle enabanazi inkinga. Yabo abekho abantu ababangela isicefe ama-account abahlala report abahlale beaphila kodwa koza kubazalwane especially this type olungcwele ngokungatrim elingcwele ngokungafaki ibuka ama-brand olungcwele ngayonke lemsangano uzoba nenkinga ke you are dealing with this type of abazalwane. Ilento engadecide ukuphuma Bishop. So ayikho into engayisho ngazithulela ngizwena uthini. Mina Bishop lami ayikho. Ngike ngaba ne-experience la khona. Okay, abanye babala abazalwane. Abanye babe bengithuka literally so. You see. Kade sithuka sonke and I was there. I know some of the comments personally. Exactly. Ama insult. Yeah. I know them personally.
isatanist angikholwa. Nami ngibuya ayithi manje nje sengibapruvele ke ipoint ukuthi hayi ke ngangikholwa ngempela ke. Ngifaka izinqa ke kwa social media ukuze babone ke hayi ngempela kakholwa ukuze baphume kimi. That's the aim. Angithi abadibani nezinto baphume kimi ukuze nami ngibe right. Asurvive kahle ama-account ami ngaphandle kwabo. Sengibajabulisa impela ke manje jabulisa bona. Ngiyabona ke sashilda kakhulu nangoke ikona ebengikufuna ke lokho ke kuze bangiyeke Bishop. Maybe they will leave me in peace ke emva kwalokho. Hayi ke niyambonile kayi sibojabula ke bangiyeke. Yeah. But Bishop Lami, I think enye into engangihlezi ngisho kudala even nakubona. Angihlezi ngisho kudala namanje I keep on repeating the very same thing. Having someone onento ehlukile kuneyakho. Yebo. You see, never subject that person into ukuthi akakholwa. Abona abanye mhlambe you'll have to make time and study about Christianity. We have a lot of movements within the Christianity. A lot of movements ngaphansi kwale umbrella to Christianity. Exactly. And ama doctrine angafani under so called Christianity. Charismatics, Pentecostal, reformers, a lot of, and wonke akekho othi ayi nami lento engikuyona ngiyitholi kahle. Yebo. Wonke umuntu okuleyo movement lethi unesho ukuthi ikhona right lokho yena nezulwini lento exactly. Yeah. Exactly. Unesho ikhona right ke lokho. You see. But the problem starts when umuntu eqhamuka nento othola ukuthi ayikho kulama movements lawo. Those ngeke sithi ke mhlambe uNkulunkulu angeke ayiveze na. We don't know. Uye waziyo uyena wazi imfihlo njalo zonke lezi zinto lezi. But bafowethu ngithanda ukuthi ke ngicacise nakule yokuthi kubona bonke abantu who misunderstood us. Who misunderstood us. uNkulunkulu makathela umusa. Kona wonke umuntu oya wacabanga ukuthi shithi kahle kahle asikholwa. Nathi sagcina sesimbona njengabantu abangakholwa kwanani. Nginento ethi uNkulunkulu bafowethu akathela umusa. Lokho kwangempela. Ngoba angifuni uqamba my Bishop. Yabona le season isi exposeile. Bishop akuphelile uzozwa wena Bishop uyinika isikhathi bawuqeda la. Mhlazana upostile this episode. Uyinika isikhathi ungene e-comment section uzobabona. But so mina Bishop ngikhuluma nabazalwane. Yebo. Ngikhuluma nabazalwane. Abazalwane uqobo. Bangempela. Abazalwane bangempela. Okungaba ukuthi our doctrines are not the same. But bangabazalwane. Ngikhuluma nabazalwane mina abakholwayo basindisiwe. Okuba ukuthi bakhulele kwenye doctrine njengoba nami ngikhulele kwenye doctrine. You know, we cannot run away from that, but ikhona into othola ukuthi common kithi sonke. You see, so mina ngikhuluma nalabantu laba lento yensindiso abayi active. Mina ngikhuluma ngabazalwane mqobo kuba ukuthi as much as kukhona la esingavumelani khona. Exactly. Kodwa khona into esihlanganisayo. Futhi nala singavumelani khona ungasibe izitha. Yebo. Okuba ukuthi nje ngiyaunderstand nje ukuthi wena uyibona kanje. Mina nami ngiyibona kanje. Exactly. You see, khona abanye abantu you know but sokhuluma ngelilanga kulento yokubona izinto ongafani. Yebo. You see. So ikhuluma ngelinye ilanga. I think we'll have a discussion about that because yes Bishop Lami kunomunye umuntu yamona uJesu uvela ngendlela ehlukahlukene kanjalo. You see, when you start about him vele ingonyama vele iigli vele yini you know when you study about into ye kingship kaJesu. But Bishop Lami kungashona ilanga.
but siyambonga uNkulunkulu ukuthi usaphila. Hey Nkosi yami, hayi sikhona Bishop. Exactly. Yeah, Hayi ngisekude kancane ukubuya mhlawumbe kule platform yakwa Facebook. Nakhona that if I create any account yakhona kwa Facebook, ngisafuna nje uqale nje ngiclearishe la beqale nalaba abasalokhu belwa lapha ke nabo beqale bephume bengishiye ingene lento isinke ukuthi hayi icontent ishintshile. Mayisisinkile sengibona hayi ke angisenabo ke abantu abaloku bengihlupha bengiquestiona ngale content laba bangilwisayo ngale. Mangibona hayi seyishintshile, hayi sengizo expanda ke ngilula amaphiko ke ngibuye ngo Facebook omusha ke ozoqala ifoundation iqale nje ngezinqa sikhule siyephezulu. Sikhule siyephezulu Bishop. Sasi isekelo sethu izinqa siyakhula siyaphezulu no ulandelayo azi ukuthi hayi ilokho azokuthola lapha then that it. Bishop lami siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Babathanda uwile. Uwile. Yeah. Bishop lami siyabonga I can't wait to read the comments. Mhla post yoba uqala ukuyobuka ama-comments. Bazi kahle. Yeah, Bishop. Hayi Bishop lami siyabonga. Ayikunika ukuthula. Wena. Yeah, wena. Hayi do. Bishop lami asivale kanje. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Yakungeka sisayida. Hey, yeah. Hey. By the way, siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so very much. Kakhulu. Bishop lami nabazalwane bathanda ukuxhumana nabo bakuthola kanjani? Cha bazalwane ngikhona. Makusekhona abazalwane Nkosi yami. Hey kodwa bakithi hey ngiyababona nabo labazalwane. Hayi ngeke umfundisi Fendis wezinqa. Kodwa ke mabekhona abathi cha siyakhula. Sidinga ubekwe izandla. Sidinga uthathu wakho Nceko. Mabekhona kulungile. I-WhatsApp number yami ngiseyiyo le ethi 0658743816. Kukuweke mangu-WhatsApp noma ufone ukuthi uze kumfundisi esnif uLuther King umzalwane mhlawumbe uze khona usizo oludingayo mhlawumbe ufuna uadvisor somewhere icounseling namanje ngisakwenza babhiza abazali baningi nje engibakhanselishayo or noma mhlawumbe kufuna nje umkhuleko othizeni kukuwena ke kodwa mawuze mhlawumbe ngoba usuka kwa TikTok uze ngo social media hayi ke icontent bafethu le yalapha kwa TikTok angikhulekela izinqa in real life. So ungezi ke mntu ngibeka izandla enqeni imfundisi cha kuphela lapha kwa TikTok it's just content. Siyabonga ngilapho ke na kwa TikTok ngikhona ngiseyena uLuther King sengashintsha sengaba uDr Pastor Msangano uma utype nje uthi Dr Pastor Msangano uzongibona lapha ngiyavela. I want to read this thing for you, Bazalambam Lapimakaya. Thank you so much. Yeah. There's this text that I wrote. Some of these things I abanga njengazo ngibuke the life of a believer ukuthi umzalwane bakhumbula abanye amasuku esithandaza lapha ebusuku. Ngifuna ukunifundela only these two texts ala akhona lapha kuma notes wami. Into yami ke ithini, it's a true Christian seeks not only to know God's word but to live it.
Yes. Okusho ukuthi umzalwane wangempela akakhuthaleli kuphela. Yizona lento leyo, hayi ukuthi akakhuthaleli ukufundisa. Akakhuthaleli kuphela ukufundisa, kodwa nokuyiphila lento mfowethu. So in other words, bafowethu masingabe nje ngabazalwane ngokwamazwi, kodwa masibe ngabazalwane nangokwempilo mfowethu. Because you know what? Umhlaba ungeke elifunda iBhayibheli njengoba wena ulifunda. Yebo. Kodwa umhlaba uyofuna ukufunda iBhayibheli kuwena. Yebo. So live the life of a believer. Because wena ufunda iBhayibheli bese uyaliphila. Umhlaba udinga ukufunda kuwena ngokubona indlela yakho yokuphila. Even indlela yethu ukukhuluma abafowethu ayicaci ukuthi la kukhuluma umzalwane. Yebo. Noma ngenza into ongayithandi. Awube nendlela ethile yokuyibeka ukuthi noma ngenzile lokho engikwenzile okubona wena kungekuhle, kodwa mawube nelanguage yobuzalwane nawe yokuyi-addressa lonto. Singavele sikhulume nje ngathi singabantu abakholwa, singavele sikhulume nje ngathi siyizwe, kodwa masibe nendlela ethile yokwazi ukuyibeka into ukuthi I know mzalwane wami lapha angiboni kahle, not ukuthi uvele umsubject kumuntu kuma demons, umsubject njalo njalo kuzo yonke kuyi-satanism and stuff like that, you know. So bafowethu masibe nendlela right, ingakho ngithi we grow day by day. Abanye benu I feel to say ukuthi kwesinye isikhathi we need to forgive each other for misunderstanding each other. Some other days when kuyadinga ukuthi sixolelane. Why? Because of you misunderstood me. I misunderstood you. So for that reason, we need to forgive each other. That's a life of a believer. Umzalwane ke uphila kanjalo. Awuqedile Bishop. Sibonge kakhulu man. Thank you so much bazalwane bami. 0788417844. Ningakhohlwa ke siyahlangana laphana eSoweto eDlamini Multi-Purpose Hall ngomhla ka 31 October inkonzo yethu yokuvala unyaka. Sobe sivala unyaka laphana eSoweto eDlamini Multi-Purpose Hall ngomhla ka 31 October 2026. In case omunye bende sebona le episode ngo 2027. So ake ngithi 31 October year 2026 siyaqala ekseni ngo9. So asibona nene khona bafowethu. You'll check on your screen laphana 0788417844. uNkulunkulu makanibusise ke bafowethu, size sibonane nange episode elandelayo. uKristu Jesu uyanithanda bafowethu, uyanithanda kakhulu. uNkulunkulu makanibusise lapho emndeni yenu nonke lamakhaya. Asiqhubeke silishumayele leli vangeli, singalishumayele ngamazwi kuphela, silishumayele nangendlela yokukhuluma nangendlela yokwenza. Noma ngabe yini simveze uKristu at any time. God bless you. Siyabonga. Shumayela madoda, ngashumayela njengebishop, madoda ngashumayela njengebishop. Wayigoqa. Bishop nami. Hayi. Uyigoqile. Oh, isikhathi. All right, isikhathi Bishop.